Kodwa eSouth Africa idrama into esinayo bafowethu. Idrama into esinayo. Uyabona njengamanje njengoba ngikhuluma nani namhlanje kuyiMonday. Zo 3 today kuMonday August. Manje isiphakela umthakathi vessels ogogo no mama. Njengamanje. Manje uphakela umthakathi vessels ogogo. Uyazi bafowethu angazi ukuthi beningenze njani ukuthi nicele wonke ama landlords. Nicele bonke ogogo Nkosi abaqashisele amakula izitolo baqashisele abantu bokufika mhlawumbe nama room. Nike nibenze ukuthi nabo bafile ukuthi they are part and parcel ye South Africa. Uyazi kubhlungu ukuthi unamandla unamajaqamba nasehlathini uyoma umisimbi lapho uphikisane nogogo. Ugogo ebenendlela abona ngayo ukuthi nginabazukulu labavuka abadlile ngalama room. Nginabazukulu la bayafunda ngalama room. Bese wena uzovele nje impela uphendula isalukazi lesi ositshele thona awudlali wena. Akudlalwa la. Eqinisweni lonke liphelele abantu benkosi. Mina ngibona isiqalekiso manje. Ngibona sifa kabuhlungu, ngibona sigula kabuhlungu, ngibona sijeza. Ngibona isijeziso nje kuphela kulento lena ngoba awukwazi ukuthi umuntu omdala angaka understand ukuthi kwenzakalani nokuthi kuyowenzakalani uvela ubese umenza ungathi uya understand. Ngibuka ama video manje a trendayo. That is why ngithi phakela umthakathi vessels ogogo no mama abaqashisa abantu bokufika. So abomama laba nabogogo laba balwela ukuthi mawusithathela labantu yikuphi ozosibekela kona etafuleni. Yikuphi namhlanje esizokubekela abantwana etafuleni ukuthi badle. Bayadinga ukuthi ba-understandiswe. Bayadinga ukuthi balalise sibenzeni abantu abadala bayithi ingqondo zabo ayisafani nezethu. Thina sinamaplani njengoba singomalala phenduke. Namhlanje singaba busy kumbhikisho lo mara sibe sineplan ukuthi ekugcineni wawo siyazi sizotholana. Ogogo ba on a blank page. Abazi lutho. Abazi nakhona lawo ma room lawo noma lo mqashi lo wokufika bamtholele ebunzimeni after isikhathi eside maybe ugogo lona uhole unyaka wonke eloke ezama ukuthenga usemende athenga izitina athi mangake ngimise okungama room nyana okuthathu ngiqashise la kuyoba khona Nkosi yami ngiyocosha nami ikateziko. So ukwenzile umuntu omdala lokho sekwenzakele then out of the blue all of a suddenly ngokusa nje kuphela kwemicabango yethu siyintsha yanamhlanje then uzofika kugogo uthi gogo mina sengimdala ngithi labantu laba basosososo angisabafuni kule country yami. Ugogo lo ulwa nje unolwazi ukuthi udlulephi ubuya kusiphi isimo ukuze agcina akusukuthi bakithi thina esihlakaniphile namhlanje abantu abadala laba esinawo bebangahlakaniphanga noma bebangazi lutho bebazi ingakho bake basebenzela nasemakhishini bagcilazwa abelungu. Namhlanje labantu abadala sebazogcilazwa yithi inzalo yabo sibahlukumeza ngalohlobo. Impela nje ikona lokho esithi thina siyothola isibusiso ngalokho. Yikona lokho sithi siyakhulekela entabeni. Cha bafowethu. Cha bafowethu. Yabona kule ndaba othi manje intsha yase South Africa seyilwa nezalukazi manje ayingiphathi kahle neze leyo. Into yokuthi manje izalukazi seziyakhala inyembezi zikhaliswa ithina bantu abasha esibhikishayo ukuthi abantu bokufika abahambe. So bakithi kuyiproblem ngempela njengamanje ingawo ngithi mina manje kushuthi kahle manje ngiwabonile nje ama video lapha nophakela umthakathi ekhuluma nomunye umama lapha. Sekubhlungu bafowethu. Ucanga ukuthi impela ukhona umama or ugogo wase South Africa ongavele abe against umntanakhe wase South Africa okuphakela umthakathi akekho. So bekumele ngabe nine mhlawumbe niyazama ukuthi
nibize abantu abadala bonke laba abanabantu ababaqashisele nibachazele ba-understande baninikeze imibuzo niphendule leyo mbuzo leyo ukuthi cha uma senza njena nini nizophila nga1 2 3 hayi ukuthi nithi abaphume bazosibona phela vele thina njengoba simnomfutho kanje sesiyadla kulento sekhona la sidla khona khona iminikelo engenayo sekukhona into esisupporta sesinama plan vele sesingama celebrities sidumile ngalento yeMashini Mash so labantu abadala laba bona ke bafuna ukwazi ukuthi mangabe ukhipha lo mqashi ukhipha lo mndiya lapha kule tax shop yena uyosala abhadala ngani school fees sengane yakhe uyosala ethenga ngani uniform le efunakala esikoleni ingane manje kuyoba uDecember ezinye ayikhokhanga ngeze wathola ama results uma bangawathola ama results abakhokhanga angeke sibhikishe sithi sibhikishela umndeni wakamkhize lapha ukuthi awutholanga umntana khona akatholanga ama results because of beyangena imali yokubhadala ngeke sikwenze senza kuphela thina lokho esibonayo ukuthi kuvuna thina bafowethu asiyekeleni ke manje ukulwa nabantu abadala asibachazeleni asibizeni meeting ngokusheshsha abantu abadala bachazele ukuthi njengoba sinithathela labantu abanikeza isinko sangemihla iplan yethu nayi sesiyayenza ngoba empilweni bakithi ilanga nelanga usuku nosuku njengoba siyesibone lapha ukuthi after iMashini Mash kuyangena kuyadliwa kuba nenyama kube nanana labantu abadala bona bazodlani mase kuqoshwe labantu bokufika yilapho nje kuphela ngithi mina ngumfundisi wamaqiniso ngicela please le message nindlulise fast ifike kulabantu vele ekuyibona babize wonke umuntu especially labakhulile mangabe uyenza lento kithina thina senama plan njengoba ubona namanje sendleleni siyahlanganisa so umuntu omdala uzomtshela wena ngenyanga ezimbili ezintathu ukuthi hey lento lendlela lebophila ngayo asisayifuni thina bantwana bakho noma thina sizukulwane sakho sesidabange ngenye indlela utshela umuntu omdala impela lokulethe emhlabeni isibusiso sikhona lapho ninaso yini isibusiso kuleyo nto cha ngeke bafowethu ngeke never ngiyanicela bizana meeting fast nibiza abantu abadala nibachazele babe ku page elilodwa bazi ukuthi izingane zethu zisisusa la kulobugcila lobo basifaka lapha kulela Canaan hayi ukuthi thina sithatha abantu abadala la sithi siyabasisa eGibhithe kanti siyobashiya endleleni yithina siyongena eCanaan labantu abasena plan amadolo abhlungu abasakwazi kusebenza bashaya ama hydretics bekade basebenza emakitchen bashaywa amanzi too much banesifo samathambo abasena plan manje thina sithini